Ngibingelela igama lenkosi yethu ngiyazuza ushembe. Amen. Amen. Cha mina nguThemba wasikhakhanya obuka isigodi kaZovice. Sikhuluma indaba kaShembe. Uthi uShembe uma efuna umuntu umfuna kanjani ukuze amthole. Ngoba le ndaba kaShembe iyifihlakala. Akulula uyibona kalula uma mhlambe khona lapho nawe ubambelele khona. Kodwa uShembe uma esefuna umuntu wakhe uyamfuna azamthola. Ngikhuluma ngami ukuthi ke ngangikholwa ngiseshishi ngangumholi wentsha khona. Kodwa uShembe wasefuna ukukhombisa ukuthi uShembe unamandla amangakanani nokuthi uShembe uNkulunkulu. Ngizothola bakholwa khona ububambelela kodwa uShembe uphethe konke onkolo leso kuyo ingaphansi kwakho uShembe. Ngelinye ilanga abantu benkosi ngangalona eNazaretha. Ngazi uNazaretha kodwa umfowethu wasekubonile uNazaretha naye ekubone ngegigabytes. Owayethe metshela zona sengayikholwa ukuthi iBluesea iyakwazi ukulapha umuntu. Sayibona kuye iBluesea ilapha isilonda kuye. Ngoba kunayo abanye igigaba enako acishe wafa ngisho inhlamvu yahamba esifubeni yaphuma ngalo. Kodwa wanga sasizufika kade akafiki. UShembe ikhombisa nje naye engakaboni enenhliziyo eqinile. Yamkhombisa ngamandla akhe uShembe ukuthi yabona mina ngiyakwazi ukuvimba inhlamvu engayihlizweni. Kodwa phezulu kwalokho thina secena sibonanga yena wabona kwasiyaphenduka. Ngitheke ngelinye ilanga ngisemsebenzini kwaCapitec Bank. Lo Capitec Bank lona ongabe uphuma okuyisenta ubheka Sanlam Center. Lo ngala ngabe ngisebenzela lapha umunqamo ukuthi na Capitec ngapha ngawa right. Kusekuseni siyavula 8:30 sekudlala u8 sivula 8:30. Ngo8 sivula ke manager niyazi ke ibank ke liyacushwa mina alarm nayo yonke into. Awuvese ungene nje ungena khona uqale alarmini before ukuthi izinto belakhala alarm. Imanager yami ayenza njalo kuba sangena kanye nayo. Uma into eyaba inkinga kimi lapha ke lapha ebank kunomthetho othi ungasibeki isithombe ku-computer yakho akufuneki. Uma wabe isithombe ku-computer yakho uzoxoshwa hambe la. Asifuneki isithombe. Mina ke nako sokungehlela senyangena ekseni. Ngithi kwangolwesithathu. Nyangena ekseni kunefoto ngangithi isithombe ngalesi sikhathi. Lesi iphepha lesincane. Silapho ke ku-computer yami. Sembuzo zakwethu yabafowethu ubani ubeka lesithombe la bethi asazi msana ukuthi anazi nini anazi isithombe sibeke ubani bonke beyithi asazi hayi phela nami ngidinwe ke manje awu ngiyaxoshisa niyazi ubeka umuntu owathi umuntu ekhaya obeka isithombe uzoxoshwa uma kufika i-area manager Mr. Robert uyangixosha ngizohamba ngokusikala usixabana phela nje ebranchini kuba ngathi umuntu osengikhokhatha ufuna ngixoxa kodwa ngingazi ukuthi ubeke nini bese asiphumela kanye nawe sonke nakwakhiwa ukhona ubani lowakulwezana nami bese ngidideka lapho bangena kanjani ngami manager ngisole manager ngoba yiye nokhiyi ngimsole uyangixoshisa emsebenzini phela ephatha kabi usisi ngixoshisa emsebenzini ayithathe le photo le ngisifohlozele ngisithathe usifake dustbin la clean up lapha kuhlala amaphepha ayaclean fika uclean clean thatha amaphepha ucinga lapha hamba kuse ngasasa sivala kanye futhi sizovula kanye futhi ekseni ngifica nje leli photo leli ebengilahle izona lehlezi la futhi kade ngithatha khona ngayizona hayi bese babiza abafuna futhi le photo mina nje ngixoshisa uyangikhipha ubona indlela wabahlungu ngayo wazofuna nje ukukhala ngendlela ngangim-accuse ngayo ngithi ungikhiphela emsebenzini angiyazi ifoto alifunakala lapho uyangixoshisa bephike bonke phela bethi hayi mazengize mina wabezoza kanjani ngihambe kanjani nje asengize zovula la kwesibili mina ngizovula kanjani ngingedwa ebhenki ngeke ngizovula ibhenki ngingedwa ebusuku ngekwazi kanti uyabuka kwi-system manje zovula kanjani ngingedwa ebhenki kodwa ngivulelani mina ngiba nomqondo nami ukuthi uqinisile lo muntu ngeke vele alivule ibhenki uzovula ebusuku nje ungakho kinga
kufanele uqale u-authorize before uzovula ibhenki makhonto ey'nkinga futhi ayinkinga wathi uvula ibhenki ebusuku lithi ngaphandle kokuthi ungene igebeni hayi ngilithathe futhi lesi foto leli ngilifohloze ngilifaka futhi ku-dustbin ngililahle lihambe litshinge angazi ukuthi alitshinga kodwa lalitshinga show lalitshinga ngoba utambama ishiwe i-empty ngenalutho lento encane emqondo emncanyana uma secabanga umsebenzi ngibuye futhi ngosuku lesithathu ngilifike futhi leli foto lapho ngangithuka khona kanye konke khona sonke seyithuka hayi ngeke liyeke uzofa kwakuthi uzofa umuntu usuzoletha liyeke le foto abafowethu uma nixoxe lento ngoba ngisazi lento kusho umuntu ongithathayo umuntu onjani bona ngibekete iningi angiliyeke akekho azoshembe lapho akekho shembe abana nendoda siyasoka nendoda indoda singayazi cha sho uma ngisebenza-ke bese ima nenhlahla kufika umuntu oyinazaretha nithi sakubona mama lesithombe sasa hey inyanga yezulu hey uNkulunkulu yopho ubekwa yini la siyempoka le story wathi mntanami ubeka ngami ngabe akuthatha 5 bathi ngasuki kuwo ngoba ushesheba ukuthandile khona ukufisela khona ukudla hey cha edlule nganginenhlahla amanazi athi ngolanga kufika abantu abangamanazi khetha beshite 1 ngibuza lesifota ngathinta ngesandla uthi mina ngabo 11 ebese ngena le area manager Mr. Ross Robert wathi ngene eminyaka hambile namhlanje ngisusile namhlanje ngibuyekile athi ngihamba namhlanje iveze omala ngiyasebenza emla angisahleli mina uvale abhakuza bese ngithi mangiqeda usisiza umuntu bese ngithinta bese ethi ubani lo ngisathi ngaphendula ethi so grandfather hey ngiyaqala ukubona umuntu ebeka umkhulu wakhe mina ku-computer uthatha umkhulu obuhle kangaka umkhulu wakho ngiyaqala ukubona babeka iy'thandwa zabo babeka iy'ngane zabo abababeka abazali nomkhulu la ungokuqala ayingamsoza umkhulu wakho ngoba ubuhle kabe kanje uyena ukunika iy'nhlahla usho umlungu umlungu usho kade sho la maNazaretha ngoba umlungu lona nje ani uyo wathi amafundo awafuni mase abeka iy'thombe la uyosixosha mase bonke abantu bebehleke besimali manje eBridging Town akaxoshi flobe ngiyaxosha hayi-ke ngicomeka lula ngengithanda wawazi wathi nginika imali ndume esitolo wathi angomthekela into uzoyidla uthi ngiyahlonipha ngoba ngithanda abantu abadala ubona ngibeke ifoto isithombe somuntu omdala ngiyahlonipha angithuma ukudla kwakhe wajabula wadla angithanda lo langa phela esengiphulule umlungu ngaleli foto leli hayi umatambama bese ngashisa ngithatha ngithi 5 patheni ngiyalala ekhaya ngihambe nalo ngiye ekhaya sebethe ukuthi bengitsheleleke amaNazaretha-ke ngilalelile-ke njena kodwa hayi ngiyakhona ngilalelile nje ngoba nenkolo yami ngithi ukuthi ishiya kanjani ngomoya ngoba ngaphethe ijambo elisheshe kungeke bese vele ngiqoma kanjalo nje ngiyaweza bakushoyo kodwa abantu phela abantu ukuthi asisuke esontweni lami hayi kuphela isonto kude isonto elilandelayo lesibili bese ngena umshomelo uSibiya uNkawuzefana wasesikhawini angangamazi angiqala leyo langa size inkulu nje bathi sefiti phuma umsebenzini etsizwa igcwala uThepama imesenta lapho ebank bethi bayibiza cha ufuna ukusizwa noya hayi baba sifree ngifuna loya iqhomba mina elifuna ukusizwa yimina cha nampela kunowathi embasizayo la engilinde ubaba uze kusuka lo muntu ngomsizayo bese ngena ehlala wathi ehlala lo ntosisi ungaba sibona usikaka uyangazi mina cha ethi nosibili mshumelo wasesho mayibuze lapho nize kuwe ngithunywa ushembe ngivayihletho ushembe uthuma kini waze lapho ushembe abangazani nashembe mina phela ngasho Jesu Kristu wasayithi Jesu Kristu ngasheshe ngeyesu thunywa ushembe uthini uthi ushembe uzokutshela umsebenzi osebenza kusiyo wakho uthi bese ethi nanga umunye esho umfana imfihlakalo secabanga bethi nanga umunye engimbona ebusuku kodwa ngeke evume lo wesabuningi wena uzovuma ngoba wakho azokunqaba nawe lo uzomphelela lo msebenzi
yabo sahleka namazo sikhathi nalo wezwa wahleka wathi kodwa Unkulu zokhuluma intenge leli ikhehla leli lizombhabhela emsebenzini lapha lizokhuluma ngoshembe futhi ayifethu ngitshela ukuthi sixoxele ubaba ke engitshele ushembe usiza kanjani wenzani nami ngiyabuza nje umuntu ushanga ushembe isibani mhlawumbe emaphepheni phela ngibona inkosi bani kunaka mfethu engitshela ubaba sithi yazi nekhona ngicela kuwe awufike ekhaya kimi ngoba isikhathi lasincane yasebenza sixoxa kahle ngoshembe ethi ngiyazi uzohlonipha uzeza kimi ngithi ayi ngizofika manje umsebenzi nje lokuqala kuwe ungixoxa ngithi sengikhombisa ngefoto ngiyamxoxela lezi nje ngibone kanjani nalo phakathini bangiluleke bade ngasuka alingasuka phakathini ngami yahlala encane sathi yahleka eqhedeni yena ke lofunayo uyongithumile uyephethe ukuthumela kuwena uyakhuluma hawu uyakhuluma ihleke ke napho ngibone ithombe twasakhuluma ayifethu ngihamba ntamba amaphupho umsebenzini ngihlaba itekisi lona wasithatha ifoto sifakana kuphela inyanga nje kwakuba phela 3 or 4 months abantu sebehamba college uthi wezwa uthi wangena ucingo kunetoho elibambile into ucolo umphathe kabi akazange ureceive ile nombolo yakhe nombolo ayazi hey ubani umbizelana hey imhluphi nombolo bese ifonela back ekuthiwa wena usale ngephutha wena kufanele ufike uzogcwalisa amafomu uzazi uqasha emaphoyiseni kusasa the show uzalasho akazi show umfowethu waphumutha wathola umfana omboleka ithezwa show kwathi ulate waphuma amafomu wayigcwalisa sign yonke into fast to uyahamba ngenyanga ezayo fanele kade wayenza lento hey wayesese hey uyafona Dave nanje ngiqashiwe kanjani ufonela kanje chaza story ngimdinga kahle wona le foto likuni hayi ekwenze funa ekwenza yena ulungise a period of 2 weeks elokuthi uhamba wayebhisho into esimanga nje yenzeka kuyena nayo umaqoqelo ongazi kwenzeka kanjani le foto lakho yana le uhamba nalo ifoto lami mina ifoto yami ngilazi kuwe sengizolisa ifoto yasebuya ebhisho uthi le foto likimi hlekimi ayi asasuki le foto le ngenze kwenzeka isimanga nje sexoxela le foto le ngiyihlahla yabo ayi cha ke bafuthu ushando mefuna usukufuna angakholwa mina ngibuye college nje hayi angabi muhle esontweni ngibona ushamba ngambona kodwa manje inhliziyo isele phela umshishi mambo eshishi le olento yenzeke kwaku October mfuthu wawaseke esethi esengicela